Bafowethu into ongayazi inkulu kunawe. Lalela ke into ongayazi namhlanje into eyenzeke namhlanje lana kwezasekhaya eThekwini eDurban North ema-ofisini kaMnumzana uKelvin Mathibeli for umnumzana o-honor iKelvin Mathibeli Kelvin and Family Group. Kungene abakwadlodlo sengisho amaphoyisa phela angene lapha ke ezosesha futhi njoba kwashiya ukuthi kune search warrant eqonde ngqo kibona ukuthi kuphenywe izinto futhi simzwile futhi ngomhla ka18 uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ukuthi ukuveze ngokusobala ukuthi wayengamazi umnomzana uKelvin Mathibeli up until athole am-attack ayeqhamuka kuyena umnomzana uMathibeli waconfirma futhi ukuthi i-search warrant ephumile last week neqalwe last week uyena ko se involve ke kuyona kodwa ke okwaphambelini wayengekho involve. Sithole ke namhlanje ke imbiko noma ke sibonile imbiko already sekuseyindabeni ukuthi angenile amaphoyisa namhlanje angena laphana kuwathathe u3 hours esearcha njoba kune search warrant ephenya ebheka ecubungula kodwa into esiyitholayo eqinisekisile ukuthi bekuyocheswa izibhamu ngoba uma ngabe unekhampani ama security kunenqubo mgomo ekuhanjwa ngayo noma elandelwayo nohlobo nezibhamu ukuthi sisagcineka kahle yini izibhamu ngoba ngeke phela uone bafowethu ikhampani ama security ungabi izikhali ngoba sigada abantu angithi uthi wena ugada abantu noma ugada ama companies kufanele kube nama nezibhamu nezikhali ezikhona ngoba ingakho ama security ebhalwe ukuthi am response because anezibhamu yabo. So ke into esitholayo kwelapha ikhona ukuthi izibhamu ezitholakalile izibhamu bekumele ngabe zu850 wezibhamu ezikulela office lamnumzana uKelvin Mathibeli kodwa kutholakala izibhamu ezingake zu815 angazi ukuthi kwenzakalani ngalezi ezinye angazi asakatholi kahle ukuthi kucaca kwenzakalani and nakhona kodwa engathi kunama document engazi ukuthi amalelana nazibhamu engathi ama document bekungabhale kunembhalo ebekade ingahlangani noma bingeyinhle kahle hle mhlawumbe bibhalwe ngepensela noma ngepeni lomsisi kunento ecishibe kanjalo kodwa kusa verify sacheck kahle ukuthi izinto ziqondile yini uze wathi omunye umnumzana obuya beyisosi yami yezindaba wakamthethwa uNyambose omkhulu lapha ku Facebook page yakhe okhuluma kakhulu ngeindaba zakhona la ekhaya wathi hey engathi imali nayo uyidonsela inkinga cha Nyambose omkhulu ngiyakuphikisa imali ayidonsela abantu inkinga ukuthi ibona abantu abathi mase benemali ebese imali bezibona sebe too much of everything sebe ne power ebese bengakwazi ukuthi bebe humble. Abanye abantu umuntu ethi kade kukahle nithi kade nazana naye kumfweni ni right ebese umuntu ephakama ebe nempakamo lene yibhadi impakamo lene enkulu engazi ukuthi ivelaphi. So ke kahle imali iyamshintsha umuntu imali iyayishintsha attitude yomuntu. Sometimes kubalekile kwabanye abantu ukuthi uma benemali engazi ukuthi abanye abantu iattitude yabo ishintshe uma bengenamali attitude ibi right umuntu eshaya kahle ebaza abanye abantu bese ethi umuntu mangabe senemali attitude yakhe ibisiyashintsha ebe too much of everything yabo. So ke ngizweke umthethwa lapha ekhasini lakhe la social media ku Facebook esho ukuthi engathi imali yayidosa inkinga kodwa umuntu osuke ethola imali one attitude yakhe okushintsha attitude yakhe ibhede ngoba iattitude yomuntu bafowethu ifana nethayile lemoto ifana nethayile lemoto attitude elithi ithayile lemoto maseliphantshelwe lo moto ngeke ikise ndawo yabo. So ke izona zinto eyishuwa amaphoyisa ke namhlanje ukuthi kahle bebeyosheka imiqubo mgomo ukuthi izibhamu noma iyalandelwa yini imigomo nembandela ngokwekhampani nakuzibhamu engazi ukuthi ama record bona abanawo njengamaphoyisa
neyibhamu ekufanele ngabe sikulela office ama-record akhomba ukuthi bona bane-record ibhamu zu-850 kulela office ama-record asemaphoyiseni lawo and then kodwa uma befika ofisini bathola ibhamu eziwu-815 yinto ekanjalo nje izona ndaba ebengithi akuyidlulise nje namanje before ngize ku-part 2 wama-update ase-Middle East akhona laphana empini ekhona phakathi kwe-Iran, Israel neMelika iyona part 2 amazolandela manje ngizonithi nje namhlanje bekusathi nje nqapho ngiyajabula bafowethu ukuthi ningilandele ngiyajabula ukuthi nikhomente ngizowaphendula futhi amalokhuzana akhona imibuzo evela khona imibuzo nje elula enibuye niveze kanti ezinye izinto kodwa kulungile ngizoniphendula ngijabula nokuthi nihamba ngeorder uyenganza kwethu ne-order manje akekho umuntu ongena inhlamba ayivumelekile la asithuki noma umuntu ungambona ukuthi ukhuluma into enjani noma uhambisana nesimo ungangeni usho inhlamba engake izigaxa ngiyakublocker immediate effect uma ukuthi wenza kanjalo kanti angiyena umuntu othanda ukuthi ngiqindezela abantu ngiyabathanda abantu yes ngiyabathanda abantu ngiyayithanda inhlonipho ngiyamthanda umuntu oyithandayo ngiyamthanda umuntu one-order. That's what I want. Asihloniphaneni, asiphilisaneni. I love you.